Umkhulisanduku mina njengenyanga yamacala ngithulele umkhulisanduku wethu omusha. Kunomkhulisanduku esiwukhandile lo mkhulisanduku is very easy to use. Uhamba ngabili. Lo mkhulisanduku lona wokugcobisa ogcobisa esidodeni sakho njengomuntu wesilisa. Bese kube khona okhothayo ekseni nantambama. Uhluka ngani kulo yawo? Usebenza umsebenzi ofanayo. Kodwa ukuthi lo uyawukhotha and uyawugcobisa. Kanjani na? Ikhula kanye ima uyidonseke yaphambili yandlondlobala at the same time. Uma indlondlobala yadonseke yaphambili at the same time. It's very easy to use ngoba uyawukhotha ekseni nantambama bese uyagcobisa. Ukugcobisa ugcobisa ekseni nantambama lapha esidodeni sakho. Don't rub, just nje uyapply kuphela uyagcobisa njengoba uma ugcobisa umzimba. Bese mafika esidodeni sakho bese uyogcobisa ke manje lo mkhulisanduku. Mawuceda ukhothe lokuzobe ukukhotha ngizokunikeza kona. Induku yakho iyokhula, indlondlobale, isebenze futhi ngale ndlela futhi ukuthi isebenze ngayo. Ayikhuli bese ishiye umsipha ngasemuva. Ngoba umsipha ubaleke kakhulu endukini yakho njengomuntu wesilisa. Wona oyenza ukuthi induku yakho ikwazi uqina, isebenze, ikwanelise nalokho kwakho analyseke uma ngabe udinga ukuyisebenzisa. Uma ngabe umsipho usalela ngasemuva izokhula bese ikusinde mahhala ukuthi kumboko wendlovu kuyinto engafunakali leyo. Lo mkhulisanduku wethu uyayilekelela ukuthi ima idonseka nemsipho wakho nawo udonse ungasaleli ngasemuva ukuze izokwazi ukuthi iqine ngasuke isikhathi uma uyidinga ukuyisebenzisa. Uyawukhotha, uyagcobisa. Yakhotha uyagcobisa ekseni nantambama. Liyakhula ethulisi lakho njengobaba njengomuntu wesilisa. Likhule uyozuyekele ukugcobisa nokukhotha uma ufike kule size oyifunayo. Ungafika kule size oyifunayo uyoqhubeka njalo ukhotha, uqhubeka njalo ugcobisa. Uyozuyekele uma usofike kule size oyifunayo. Uthi nawo uma uchama ungene ema-toilet emamoli etopini ogarage lapho ungene ema-toilet ungalifihli isidoda sakho. Chama ukhululeke, ungachama ufihla uzibuza ukuthi amanye amadoda azothina, amanye amadoda azokubuka kanjani. Ngoba nibaningi niyafihla. Ukufihla kwakho kusho ukuthi awunako ukuzethemba ngesidoda sakho. Sikhona isixazululo esikunikeza sona. Ubuye lokuzethemba kwakho, bangahamba abantu besifazane bahambe bakushiye ngenxa yento elungisekayo. Ayikho inkinga enganasixazululo abantu bakithi. Kuze libe inkinga kusho ukuthi nesixazululo. Khothe, uyigcobise. Ukhula isidoda sakho, kube i-confidence yakho. Ukuba umuntu wesilisa kuyithubile ingqayizivele. Ufuna ukuthi uyiqhenye umzuzu nomzuzu otholayo ngalelo thuba lelo. Uma ngabe uzolala nonkosikazi, unkosikazi abhekele nawe ubhekele, kusho ukuthi seningabafazi babili endlini. Uma ngabe uzosaba ukugeza nezinye insizwa, kusho ukuthi awunako ukuzethemba. Uma ngabe uzoyibamba kanje uma uceda ukuchama uyithintithe ngale ndlela. Ibambe ngale ndlela, ibambe ngale ndlela. Igcwala isandla uyithintithe ngendlela kuzwakala ukuthi uyathintitha. Ungayibambi ngale ndlela bese uthi uyathintitha. Mayikhule induku yakho. Noma ngabe imsipha yakho inenkinga ifinyezile. Ngoba lapho uyakhotha ugcobise, iyakwazi ukululeka. Ulekelela kakhulu kuzonke izifo zocansi. Uma ngabe ama-balls wakho lapha kuma-scrotums anenkinga ukuthi ayebuhlungu, iyakulekelela lento yogcobisa kulo mkhulisanduku. Uma ngabe le nto ibuyele phakathi ukhulele bese iyafinyeza ngene phakathi, iyakulekelela lento uma uyogcobisa bese imsipha yakho ikwazi ukuthi inabe. Uma ngabe iyabamba ivuke kodwa ingaqini, iyakulekelela lento. Umkhulisanduku okwazi nokulekelela lemsipha ngoba uyawukhotha lo mkhulisanduku phinde futhi ugcobise. Ihamba imbili, akuyona into eyodwa. Kunokugcobisa, kunokukhotha, kodwa ihamba kanye, ihamba imbili. Uma uqeda ukugcobisa uyakhotha. Uma uqeda ukukhotha uyagcobisa. Kuphuma ngawe ukuthi ucala ngani. Kodwa ukwenza lokho twice a day, ekseni nantambama. You only buy one packet on this one. Highly guaranteed. Ngeke liphele le packet. Ungakafiki kulo sazoyifunayo. Noma bathi ufuna ingadla njani. Angeke liphele phakathi ungakafiki kulo sazoyifunayo. Ukhotha half a teaspoon ekseni uyehlise ngamanzi. Ukhotha half a teaspoon ntambama ekseni uyehlise ngamanzi. Uma uyigcobisa awufaka kakhulu, uyifaka kahle njengoba nawe uyigcobisa ukuthi ugcobisa kahle. Asikho nesidingo sokuthi maqeda ugcobisa uyilinde ukuthi ingene. Cha, usuqeda nje ukugcobisa bese yangena. Ubuye lokuzethemba kwakho. Umkhulisanduku uyasebenza. Umkhulisanduku ukhona noma ngabe umncane noma ngabe umdala, awunako ubungozi, awuna i-overdose. Kodwa ngalokho angisho ukuthi ukhotha i-full teaspoon ngoba uzokhula bese iyaqaka. Uma ukhotha half a teaspoon ikhula with your control.
ikhulile esandleni sakho, ikhula ngomgomo nembandela wakho, ikhula ngokulawulwa wena. Ningayifaki kakhulu. Half a teaspoon uyakhotha uhlisa ngamanzi bese uyayicobisa. Noma ngabe ingane uyakwenza lokho. Noma ngabe unengane eyasecircumcise bese ke manje lento yazange sakwazi ukuthi ikhule ngoba uma basecircumcise ukhatheka lo msipho lapha ngaphansi kanti ukuze ithele into ikhule kudingeka lo yamsipha. Uyamphuzisa lengane. Uma ngabe umuntu omdala ungabe nenkingi yakhula ayina age ukuthi ungakanani. Uma usaphefumula kusho ukuthi imsipho yakhe isakwazi ukuthi iphampe legazi. Igazi lakho lisakwazi lifinyelele emsipheni. Shusa amandla ukuyikhuliswa senawo. Umkhulisanduku ukhona. Uma udinga sithinte 078 892 3264. Nikhumbule inkinga nesixazululo. Kuze libe inkinga kusho ukuthi isixazululo.